into engangiphathi kahle as umntwana. So guys, thina besihlala nomama nobaba, si-happy family. Masi-happy family kafika omunye umuntu owesifazane azodestroy ifamily yethu. Thina besingasweli lutho guys, besabantwana aba-right, abanezinto. Right now, it's not the same. Sesiyasafara guys, and asina even uniform. Masesikolweni sihamba asihambi ngezinto ezi-right. Mina ngihamba ngecathulo ezingekho right zesikolo. I don't have uniform. Uniform yami is all torn up, and like even ama-school bag besinganawo. Ama-school bag at the beginning of the year, bekumele ngicele ebangani bami ukuthi sicela basinike ama-school bag. Bekumele sicela ukuthi basiphe impahla zokuthi at least sihambe sisigqokile esikoleni. Uniform, cause asinayo uniform right. Besihamba nge-transport manje asahambi ngayo anymore. Sesiyawoka and it's very cold. And manje ubaba akasasupporti kahle because iyaphela ne-5 days singadlanga thina, siphuze amanzi nje kuphela. And umama uhlezi stressekile ukuthi sovuka sidle ini siphathe ini esikoleni ngoba asisakhiri. Akasebenzi and umama akasebenzi, and lo muntu owenze le nto le ubhizi uyastoka, uyabheka ukuthi siphila kanjani. Uyabheka ukuthi siphila kanjani. Ustoka umamami, ustoka nathi lana, and ngiyazi ukuthi le video uzoyibheka. Uyastoka, ubheka umamami, ubheka thina, and angazi ukuthi yena ufila kanjani. Ufila uhappy la khona yena. Uhappy la khona, akazi ukuthi thina we are broken, thina asisaphathekanga kahle guys. Life graduate, sanibonani ukushana kwelanga. Ngivumeleni, I just want to do a very quick review on something that I saw on TikTok today. Kunesisho esithi esijwayele ukusho abantu bathi indoda nendoda iyodla izinqumo zayo. Makukhulunywa ngendoda kusuke kungakhulunywa ngendoda as in a man egqoka ibhluke that has testicles and a penis. Kusuke kukhulunywa ngomuntu as in a person ophilayo kulomhlaba, ukuthi if you are a person that lives in this day and age in 2026, the decisions that you make for yourself should be the decisions that will make you live or make you suffer or make you survive or make you suffer. And at the same time, ku-2026 kunezinto that are non-negotiable emntwini wesifazane, and those zinto zi-non-negotiable zinjalo. We can also not ignore the fact that izinto eziningi nobuhlungu obuningi abantu besifazane abadlula kubona ubangelwa yini? Abantu besilisa. Kuney'ngane ezimbili, Ayanda Ndimande. Ayanda Ndimande angimazi ukuthi mngakanani iminyaka. She took it onto TikTok and wa-expose ubaba wakhe ukuthi ubaba wakhe uyajola, and ubaba wakhe ejola nje, umama wakhe akasebenzi, ubaba wakhe uyena obekade ebasapota nodadewabo, and khona manje nje ubaba wakhe esejola akasabanakile, sebeyalamba, banazo izinto zesikole. Wakhuluma umntwana wakhala wakhihliza amagwebu. And mina-ke into mangabe ngiyibona ku-social media platforms, ngiye ngiyibuke on two perspective. Ngiye ngiyibuke on a current perspective. Ngiyabona abantu ba-emotional, baphatheke kabi, abanye basenda ama-donations. Ngiphinde ngiyibuke on a reality perspective. Fine, u-Ayanda sizomnikeza ama-200 rand manje nama-10 rand and whatever, basurvive for now, but what about for the long run? Kungani kubuye kuphinde kuthiwe izono zabazali ziyowela ebantwaneni? Kungani in 2026 kunomuntu wesifazane ongasebenzi? I don't mean to be insensitive by this, but ku-2026 kungani kunomuntu wesifazane ozele orelaye endodeni, amadoda unreliable kanje esikhathini samanje? Ngicela uyiposta guys le video nizibukele ngokwenu, ebese nangitshela ama-comments wenu, how do you feel or what is umbono wakho uthini about such things that we see on social media today? Because ekugcineni kosuku labantwana bazosizwa okwamanje, but ukusizakala kwabo is gonna be for a short term. Okokuqala nje uma wale ngane, uma ubaba wale ngane eqonywa yena engasebenzi and engasasupport ngendlela right, why engamsulo baba e-maintenance court?
because she's got every right to do that. Kuyamjabulisa manje ukuthi iy'nqumo zakhe zenze ukuthi abantwana bakhe baze bahambe baye ku-social media bayo-expose ubaba wabo kanje, and then sebeyi-talk of the town. I don't know, kodwa ingizwisa ubuhlungu ukuthi izingane sezi-affecteka to a point ukuthi sezithatha iy'nqumo zokuthi aziye ku-social media to expose umzali just so that they can survive, or just so that they can get i-attention and nendlela yokuthi badle. Kodwa at the same time nathi singabantu besifazane, I always say choose yourself. Ake sizicabangele, awukwazi ukuthi ku-2026 ungaba umzali wey'ngane ezifunda isikole ezidlayo or la endodeni. Am I being unreasonable for saying that? Am I being insensitive? And lo mama manje izingane ezihamba phambili asimazi nokumazi, asimboni nokumbona, akazasho lutho yena. Fine, vele ngeke asho lutho ngoba vele uncenga indoda le asiyazi nenhlala bayiphilayo lapha ukuthi uhlala mpiloni. Probably mhlampe she's even been in an abusive marriage maybe for a long before le ndoda ize iqale iqonyanza lento ezenzayo. Kodwa bantu besifazane ake siphiliswe izinqumo zethu, ngoba abantwana bethu ithina esiney'nseka, ithina esikwazi ukuzala, ithina esizwa ubuhlungu bokuzala. At the end of the day, we don't want abantwana bethu ukuthi bezwe ubuhlungu ngenxa yey'nqumo zethu thina esihlulekile ukuzithatha ngendlela e-right, gcine seku-affecteka abantwana. Ngicela uzibukele le clip u-Ayanda ekhala lapha ekhalela ekhalisa ukuthi ubaba wakhe uqonyiwe, and umuntu oqoba ubaba wakhe bayamazi, ukhona endaweni uyabastokha, ngisho ukubastokha, and ne-video uzoyibona. Is it going to change this woman's mind ukuthi ayeke ukujola nalo baba, or amtshele ukuthi akondla abantu bakhe, for ukuthi nawe u-Ayanda sethathe le video ayifaka on social media? We don't know. Kodwa ke ngicela ukuza umbono wakho on this one. Ngiyakuthanda.